yazi yabezwa nje abantu bekhuluma ngendaba zezibhokwe baningi abantu asebekhuluma ngemali yezibhokwe abangabazi ubunzima basemalini yezibhokwe. Yabona umzimba basemalini yezibhokwe bukwenza uthi musabhekene nabo uthi angeke ngiphinde ngibuye. Kodwa bese kuba khona le obsession yokuthanda imali. Yabo sincengane sodwa sithi no. Mhlambe kunephutha esalenza. Ake sibuye siyozama singathathi kanje sithathe kanje. Mana ke ngikuxoxela indaba. Kwake kwathi ngelikilanga emina umthethwa sinodube. Sahlohlana ngokuthi hayi uyazi mhlawumbe iphutha esilenzayo ukuthi thina sifuna ukuqukula ibhodwe lonke. Ake sithathe noma imaki nje siyokha ngayo sibone uma sikha ngemaki ukuthi angeke yini sikwazi ukuphumelela ngoba mhlawumbe inkinga yiloko ukuthatha ibhodwe lonke. Hayi hlohlaneke nomalume bami sishone khona nemaki. Yabona ukushawa lokho okunganaka ukutatazela phakathi. Sashawa lokho kushawa okunganaka ukutatazela. Yabo lokho kushawa ukurelaxile. Ushawe ngephutha lakho olenzayo. Sanyonyoba sangena ebugedeni. Iyalivula ibhodo umthethwa. Yafaka imaki. Yanethe nje iphakamisa imaki ithi iphendukela kuthina. Yavele yajika indawo yaba yijele. Kwaba amakheji kwakhala insimbi kwathi kwaxa. Igate esingalibonanga nokuthi liqhamukephi. Kwaqhamuka imambala yombhemo eyiphoyisa wona amaphoyisa aqala la ayigqoke eqinile la kudala. Aleze kathi zivala amadlebe la. Eqhamuka sithi fall. It's as fall as siqojame. Ngangathi uqojama kubuhlungu nje. Yabona le doda yayingahluphi. Yasitshela kahle ukuthi njengoba uqojamile, qojama kanjalo unganyakazi. Wanyakazi yashidu. Ngiqala ukubona amadoda amadala eciphisa inyembezi. Akekho ongakhalanga. Ngoba manje uqojeme la yabo umuntu uyanyakaza uyayilula ivele isukuma isikhodla sephoyisa sishaya impamela inkosi phakathi. Sithathe lokheso pha manje uqojeme. Hey yakutshela 15 minutes. Mhlawumbe umuntu esehlwe impama nga4 5. Kunzima lokuqojama. Ngabona ungathi uyanyakaza nje vele isukumele ikhusima lakise. Hayi impamanyana. Lo mpama le oshawa ngayo uzwa ngathi une stroke akathi manje uhlangothi liyaxeka ithi nje wena qojama. Saqojama. Elifeli chaqamba. Yazi la kuthi yayingatatazela ukusitheleni induku cha yayingaqhamaseli. Wawushawa ngephutha lakho.
lapha suspend isikhathi eside kakhulu. Yathi la idedela khona kuqala ukuthi ngikwe. Akekho okwazi ukusukuma phansi. Zonke inhlangothi zashosha. Mhlambe sashosha saphuma emketheni. Mhlambe phela u5 hours isilele nje. Engekho canga ukusukuma ekhaya. Saphaphamiswa amagazi atampama. Hey, ngiyakutshela kunzima nokugoduka manje ijaqamba liyasho phela kade siqotheme lakhe emuva kubuhlungu. Sesiyacingwa emakhaya ukuthi ayibo kwaphela usuku nobusuku bakhona abantu abatholakali. Hey, ziyashaya ipoko zomkete. All right bafowethu.